namhlanje bazalwane. First Sunday. Cela shaya izandla ukuthi sikhona sonke. Hallelujah. Hallelujah. Ake sithi kanje. So kufungenza ngithi isikhathi ngithi abazalana abazolokhuza bakalokhuzane bangilokhuzane yabo so ngicela ukuthi insika uThokozane uready angithi cela ngiqale insika Thokozane landele after njengoba ngisho uma ngabe benithazo yithi vele yithi yeah asish Ngibingelela kubaba wethu apostoli, ngibingelele i-worship team, ngibingelele uAsha, ngibingelele ibandla lonke nabafundisi bonke egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Ayini inqola ngazara stressa.
Ngithunyiwe bazalwane isikhathi sesingasekho ngisalelwe 2 minutes. 2 minutes. Leli minute engisalelwe yona bazalwane ngithunywe insika ukuba njengoba ngizwile kuthiwa namhlanje mhla 7 so njengoba mhla 7 siyinsika yase-DMCI sithanda ukudlulisa ukubonga baba wethu. Sibonga kakhulu baba, ngaphandle kwakho ngabe esibahle kanje. Uyazi baba ukuthi masingena lapha singena into but masingaphakathi sibe lento ethandayo. Ubona nje singama-celebrity singabona ama-celebrity even ngo-VMCI khulunywa ngathi nje because ama-celebrity. Ngiyakuzwa ukukhulunywa ngamanye abantu but i-VMCI ihamba phambili ngenxa yokuthi ama-celebrity. Siyabonga baba, sibonga kakhulu, sibonga uthando sinikeza lona singabazalwane, sibonga imfundiso zakho kukho konke ngoba sibahle sinje wena. So ngenxa yesikhathi bengizolanda nje kube kuningi but isikhathi asisekho sithi siyinsika yebandla asibonge wena Manzini kwabini siyabonga namanje. Safika lana somndeni wakamkhize safika kwaHlalele njengoba nezwi lisho ukuthi vumelana abantwana bezolunga ngokuba mose wezolunga wabo. Siyabonga. Ngishilanjani? Hallelujah. Mfundo phuthuma. Isikhathi sengisekho ngizonidlalela ingoma engawina ngayo bashula wonke amazwi omalume sebengiqwadile bangithathela ivoice yami nengoma yami sengizobashayela nge-sign language. Oh
siwomama bomthandazo singagcini ngokuthandaza sigcina sithatha sibeke emabeleni sandise nathi sizokwenza njalo baba sizothi siyakuthanda nathi sizothi nje we appreciate you ngakho konke osenzela wona siyakuthanda kakhulu ukube sinawo amandla ngabe kukhulu esikwenzela khona kodwa lokho kuncane sithe angeke sizisihlale siwomama isidotho ushintshe sibabeke emabeleni mama umkhize uzosenzela njalo. When I go see uyazi, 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 when I go see
Asibingelele ibandla sibingelele Pastori wasibona ukukhulu egameni likaJesu. Sinalokhu njengabantu abasha njengoba simela sizodlulisa lo myalezo osuka enhliziyweni yethu kakhulu sithi nje
njengabantu abasha siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe sibonga uThixo ukuthi uyisibusise empilweni yethu siyamnxusa futhi uNkulunkulu ukuthi akwandisele ubude beminyaka aphumelelise konke okufiswa inhliziyo yakho kuhle uyisibusise kithi ube nosuku oluhle olunenjabulo nokuthula okudlula ukuqonda konke from youth siyakuthanda mzali wethu konke okuhle uNkulunkulu akwenzele kona kuze kube manje naphakade amen. Ukuthi wabona into engeke ibone wabona sifanelekile ukuthi sibe kusukela egoli phesheya kweyilwane futhi siyabonga baba wethu uthando sithande ngalo ilo lesithanda uzobona nawe uzoyibonela nawe haleluya. Only in the physical aspect, but in the spiritual aspect. Amen. The reason it's because we were persecuted for years, and out of the Garden of Eden, amen, our spiritual would not be crippled. Hallelujah. So leli ubo sithi wangethula umthwalo wangishiyane tulo bese silula izandla zethu to our apostle, our founder, the father of many, the grandfather of many, the man who gave us our voice and our hope. Hallelujah.